Hleka mfana wami njengoyihlo. Hayi kanjani. Hleka njengaye uyihlo man. Uhleka kanjani? Sanmalani molweni yapshe tumelangi. Sanmalani molweni yapshe tumelangi. Sanibonani molweni abusheng tumelang sanibingelela futhi namukela izinto zasembundo kwenaphila niphile nje sambukhulekela wonke umuntu subscribe sacela uma ucinezele kuzoba uqala ukuthola ama video mabe siwaposta siyabonga yey izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka yazi mina lo bana wala uye phela abadibi yasileyo ukhathaza nomkhathazi kodwa kana kuthiwa suka amadevana lawo hayi madede ngabusho nje futhi uthi umshawe insizwa naye kwenza imshaya njalo futhi mathola enye futhi ethuko okay futhi sibuyile futhi zenzeka siphethe ishisa pe la khona siphethe ithinta namacingwane ichunu madoda undaba sematheni ichunu akekho ngazi kodwa ake siqale lapha shothi kwenzekile ukuthi indlamlenze iba umculo oqala nqa ukuthi eke ebizwe lapha ngempela kohlelweni luka MacG. uMacG omunye wama YouTubers noma yenye ama channel enkulukazi kwizwekazi nje eAfrica. Ibonala kuwo ama channel lawo amakhulukazi nje. Shoot nayo bese wabizwa ibesele channel isi-hostel noma ibe nama-interviews nabaculi kanye namaciko ahlukahlukene ukuthinta kuwo ama-celebrity njengosaziwayo bonkana uZola 7 okafika khona nabanye futhi abaculi kanye namanye futhi amaciko nama-celebrity ngisho saziwayo ngokuhlukahlena kwabo baye bafika bezothola nje ukuthi bebuzwe ngempilo yabo ukuthi iqhubekalani njalo nje shoot indlamlenze ibe yokuqala nqa kumaciko amaskandi ukuthi ingene lapha ohlelweni luka MacG okuwukuthi igama lika MacG kuthiwa yi-podcast and chill with MacG leyo ke ezoluyidlala ngempela Khuzani lana usitshele ngawo umhla ka30 Khuzani uposte inkundla zokuxhumana kwikhasi lakhe la abhale khona kanjena ke umculo wokuqala kaMaskandi ukumenywa yi@podcast with MacG sihlangabeze ngolwesine ngo3 pm nansi link ozoyicofa kuyona wasedlula lapho ke wasefaka nelink lapho ngempela etholakala kuyona waseqhubeka futhi ebhala uKhuzani laphana ethi this is number 1 channel in Africa etrendayo einterview amaciko akaze biza umculo kaMaskandi uyaqala ngqa isibize enqwaba yabaculi abadumile uze ungaphuthelwa nangempela phana ke ndlamlenze isho ukuthi ngolwesine okuwukuthi ke ulwesine lolo nje esiyakulona okuwuzingaki okuyizo lapha ngempela ke easy 1 lobe kuyize i1 lapha kuJune la sobe sithola khona indlamlenze kule link le ifake lapha futhi kahle asibongele indlamlenze lana ukuthi izivulela indlela noma ivulela amaciko amanye futhi indlela ngoba kushuthi uMaskandi liyavela isasasa kuona ukuthi ukhona amaciko futhi nawo akufanele ukuthi evele siyabonga kakhulu uMacG nakhona futhi lapha kubo bonke nje abahlelo iPodcast and Chill with MacG abahlele lokhu ukuthi indlamlenze ingene lapha siphinde futhi shayile indlamlenze ihlombe ukuthi kube yiyona izivulelayo futhi ukuthi kube ukuthi uMaskandi uyangena endweni siyabonga kakhulu asishaye ihlombe singathanda futhi ukuzolovula khona ukuthi uzizwa kanjani ngalolu daba ezidlula kulona njengamanje ukuthi indlamlenze lapha isibi yokuqala nqa ukuthi ingene kwiPodcast kaMacG okay bezidlula double lesibili udouble lesibili uthi we madoda siphethe umacingwane simazi kahle ke nathi njengomuntu vele nje ohleze vela makunya lapha nje ngomuntu ohleze vela einkulumweni okwavela dalapha lapha noElvovo wavela dalapha umjosti uyabona nje ungizwe nje usungasho wena uthi ngizwe this ngizwe that la ungizwe uvela manje ke etalapha uTshatha khona ivideo epost uTshatha ebeposta lapha ivideo waseyibhala necaption ngaphansi le video lena caption yayo ibhale kanjena le video inamacingwane khona lapho kuleyo video leyo ivideo kamacingwane kahle emi nomunye ubhudi nje engingathi leyo bhudi loyana wazofana nokhathi ufana ngempela phana ubhudi uTshatha la abhale khona kuTshatha wabhala kwi-caption yakhe wathi kahle mina ngisenkingeni ngivana ne-COVID-19 ngapha ngiphinde nginyathelwe ile pandemic yasemachunweni futhi esisihliphi samanye imfolo ngobuso ngathi ingaphansi le bus ngempela phana kuTshatha wasefaka ama-emoji yahlekayo ekhomba ukuthi kahle uyahleka laphana umntalapho loyana watalapho kodwa kasibukeni ivideo sibukela amanye imfola washoyo laphana macingwane ake sibukeni ivideo sibukela into eshiwo uTshatha laphana ukuthi ngabe khona ngempela sizwe futhi ukuthi uthini umvikisi uthini ngoba emvikisa nje lana ngempela umacingwane evikisa uTshatha isipatshazwa ake simuzwe Hleka mfana wami njengoyihlo. Hayi kanjani. Hleka njengaye uyihlo man. Uhleka kanjani? Hayi kahle umsumbaba ngophonjo. Sebenza ebusuku lo muntu. Abona ukusemini manje.
Hayi, ubona ngobe. Uwe Ake sibeshe njalo akumina hlobo. mana mana usotapika wena. Mina ayangikhonzi indawo lapha ngihamba. Hawu bakithi. Kade kusota nayo le nto uNkulunkulu wami hamba wabona ukuthi hayi i-lockdown izokulambisa. Ubaba wakho bazwenzani manje? Wenzani? Umsebelo udakena ngithi izinto zoselingena ngibona nje. Saza kwa uye. Wena foundation lapha bathi akasibeki isitini ngoba uzositshekisa. Wayemba. Afundile phela uqala lo. Wesibili waphinda futhi wayisexovudala. Usebuye lo dakeni ke beno usethatha ikhona ngifaka udakeni. Uthi nazo. Cha uthi uyafana ngalokhathi. Hayi njalo abantu kodwa mina ngumbuka Mkhize. Hawu uyafana impela nje yabona. Inswebo kusho ukufana kwabantu. Awulu fresh impela kodwa. Ngoba siyakuzana. Ungibuki phela. Wena imnteke yaphila phela. Yashona ila. Noma hayi alingashoni ukudaka wena. Iyashona ngithi. Iyo leyo ngempela ivideo, iyona leyo impela ivideo lapha ngempela siyabona umacingwane iyada lapha man. Lapha uphethe ubhuti lapha ufana ngqo ukhathi idomvo kaMkhize mayesho injalo indaba akushuvo lakho usho ukucabangani ngalolu daba lomacingwane nodaba nje olithinta umacingwane nasi sibahlazo lapha utshatsha ngokude la kusuka khona kade baqalana kade yayikhala ngapha nangapha nje induku ekhala nje ake usho nawe ukuthi ucabangani ushuvo lwakho bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.